madoda. Omanene. Ithokozo tjani ke lapha. Into ethokozo tjani. Saphila phakathi. Posso mascar? How suga madoda. Ako ja puti. Alisuka madoda. Siyabonga. Can you be heard? Aufumutisa. Unashala koni tumelisha pesa kwa sababu ni kumba na kufunga. Vena matas. Sagera 2025. Sigena ke kushi manje. Asbara skala 65. 4. Nganga wethu cela simshalo khulu ihlombe umthandeni SK igcoka melisha cela imshalo khulu ihlombe nganga wethu kumlando omkhulu kakhulu ukuthi asoba the performance njengenkosi as a king of Maskandi music wabe wayimina veleke abantu bakhuluma ngoba bethanda ukukhuluma kodwa mabe ngahogela umlando wami angaze ncike mina ezini ancike ezini mina ngincika la okufanele khona vele ukuphila kuzalwa izizukulwane ezosala zilibuza ngicela ninikeze likhulu ihlombe umthandeni SK inkosi yaMaskandi la performile All Limit ba-performa abanye amaciko lokunjalo abafowethu laba ekugogothungayo ba-performa etendeni lamabhinca eliwumlando omkhulu kakhulu enhliziyweni yami ngoba igama lithi bhinca noma lalivele likhona kodwa umuntu ofike walixosha phansi walenza laphila yimi igama elithi Azikhale yimi lo bekhala eNorthwest ngingekho kodwa ngawubusisa lo mcimbi zikhala la manje umabhinca anginankinga nalokho ngoba lento ikhombisa ukuthi bawumholi wenza izinto zenzeka. Guys, the only one thing that I want to see to this guy called Mthandeni SK is for him to get married and have a wife, at least one. Akaganwe manje imbongolo. Lo wafana lo
wale Steam Cape lo tala phesheya. Wena unoba no? Awuyafana kodwa. Khona lo tala phesheya wale Maxhosa. Bengizizela nomusa. Cha bahlaniphile phela sho kumona nje masibagxeka kodwa bahlaniphile bona. Hayi bahlaniphile bona hayi. Bona umgwaqo yabo hayi. Hayi. Ganza kwethu ngicela ukuthi siqhubeke sinikeze ithuba uDJ as the president of the Bhinca Nation. I bless indeed for a marvelous event that has happened in historic moments. I don't have any words to describe how happiness I had. Therefore, guys, enjoy yourself. Bring whatever is in front of you. Zikane, Zinja, Kutoy, Kusak. Mukela sikubongela sikwamukele namhlanje ke usisini yamazi kakhulu hayi ngile ngimchaza awungaze ngikhazelani ngoba bayakwazi amavidweni nabo basekhaya nisha amavideo khona lithandwa kakhulu ezweni kodwa namhlanje siyakubona ula Hollywood Durban July your experience so far sanibonani qala ninjani igama lami uMandisa Kheza ngiyazi ukuthi khona ubuka le video qala ukumbona uMandisa Kheza so ngidayisa imoto and I'm a digital content creator. This is my first time here. So far kwaze kwamnandi, I'm having so much fun. Ngilapha Chase Lounge with uSavana. Kwaze kwamnandi baze babahla abantu hayibo. So bethi team the Marvels of uMzansi kodwa I think I so ngabe ngiyakusukela manje kuthiwa unembanga Because ucabanga kanjani did I eat noma angidlanga so ukuthi nje Marvels of uMzansi I thought of people and what is the best way to represent abantu that are least represented in this country. So this look is inspired by Khoisan people. Mhlambe ubani umuntu okuthungelela inqephu? So this is designer yakhona la eThekwini uNox Couture. Yeah. Okay. Thank you very much. Ngiyabonga nami, ngiyabonga. Okay. Ngicela usiphe 360 mfethu. Yeah, yonke lokhuzana then bese siba right. Ngicela usiphe 360 mfethu. Ngicela usiphe 360 mfethu. Okay, thank you. Thank you very much. Siyabonga sharp.